Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Ake sibukele isibalo sethu sino in x ophakathi emagwegweni sibe no dx ngalena. Ngifuna nje ukuveza nje ngokukhulu ukufishane ukuthi uma sinesibalo sisibuka sikanjena singaqala sibheke phi noma simise kanjani. Phakathi egwegweni sino in x base ngaphandle sino dx. Sibone ukuthi lokhu singixazulula kanjani noma singazama ukuveza ukuthi kube into ezwakala kangconywana kanjani. Uma sikuguqula ke noma ngoba phela lo kade sinako vele isiqaleni besiphekwa nabe kuyi product. Uma sesiya ngalena ke sesithi integral sesikweqisa sekungaba sekuno 1 phambi kwa dx. Asibone lapha phezulu ukuthi singaphinda sivule ngayiphi indlela yokukhombisa noma yokuzwakalisa kube ngconywana. Asithi f of x not g of prime x not dx njenge rule yethu. Uma siseqisa sisa ngalena ka integration yethu sekuzoba into ebukeka kanjani. Sekuzoba into ebukeka njengokuthi ufx njengobunjalo g awusenayo prime. Siqhubeke siye ngale uf usuno prime x g awusenawo prime x kube u dx. Base siqhubeka simisa kanjani. U g of prime x wethu sizokuqula noma uyangena na ngoba phela thina sikugade kakhulu ulo in x ngoba asikakasebenzi kakhulu ngebalo zani za in x. Singathi f prime x bawu in x base uma usu prime x ncese uba u1 over x uma kade nje f of x ngenhla uba in x. Asibone ka g u g of x nje ungu x u g of prime x nje ungubani ungu 1 hayi ungu -1. Uma siqhubeka nje sibone ukuthi siyasondela yini ekutholeni indlela yokuxazulula lokho esinako. Uyabona ukuthi bayeqana bayehlukana. U f of x uyahamba uyoba ubani in x njengoba desibhalile vele la ngezansi. U g of x uyahamba nawo ubani ube ngu x njengoba desibhalile vele la enzansi. Ngoba indlela nje yokukhombisa kangconywana ukuthi sisuka phi nawo. Sesino 1 over x ke manje times x sibe no dx wethu vele osilindele. U1 over x wethu usungamela u1 uma usumelile ke u1 wethu sidlula siya kanjani nawo. Siba naloko esizogoqa nje ukuthi ikona sobe sikusebenzisa u natural log lo ln x minus x plus c singawukhohlwa ngabe sesiyasekela ke sesigoqa njengokuthi ikona ke ungakusebenzisa njenge integral ya in x. Ugade kakhulu ungathatha futhi le rule formula ubone ukuthi ungakwazi ukuxazulula le ngidwebele ngezansi.